ungathathi kabi ukuthi mina ngiyena umuntu odingwayo ngaleso sikhathi. Ubona ngoba naku ngiyathula. Angizisho ezinye izinto kumana ngizibekezelele. That is why yenza kanje. Nami ngumuntu ufanele nazi ukuthi nginegazi. So ke ngiyacikeka nami. Angaqedi Linda. Ngiyacikeka nami. Ngumuntu sengicikekile. Fanele ukunderstand lokho ukuthi ke manje sengidiniwe. Ngimbekezelele kakhulu mhlambe nezinto enokungangihloniphi. Yonke leminye iminyaka. So manje ngicabanga ukuthi ke sengright. Angisakhona ukubekezelela lokho. Musa ukuthi ngephutho lenzile ke namhlanje. Mangikutshela ukuthi angikuthandi lokho. Bese wena ucabanga ukuzosinela. No, ngiyasinela. Uzongitshela udoti la wento engayazi ngithi ukuthi ngiyakusho. Uma khuma no said